Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Season 6 of Uthando Nes'thembu yabuya 6 October ngot 8 isikhathi esijwayelekile. So sibonile ukuthi indaba ka number 5 iyabuya, but ngiyaqonda ukuthi why ibuya. Niyakhumbula makuphela useason 4 mawuphela ubaba uMseleku ubale izinto abekhalaza ngazo. Ngobala ukuthi khona abahamba inyanga ebala kumakhosikazi akha-4. Wabala ukuthi khona abayesontweni kodwa inhliziyo zabo azikho right. Wasikhona lo obaxabanisayo phakathi kwabo bo-4. Wasikhona ongena ebedroom egqokile kanti unkosikazi oshadile angeni ebedroom egqokile. Kwenzakalani-ke lokhu kushisa esiqede ngawo useason 4 singene ngakho kuseason 5 because season 5 mawuqala ubebabiza ngawan ukuthi bekhulume bebuyele kulokho ayikhalaza ngakho ekuqaleni. So kwenzakalani makuphela season 5? Makuphela season 5 uma ngabe ubashiya etafuleni wathi banomsindo kuney'ngane ezinye izinto akufanele ukuthi ikhulunywe phambi kwey'ngane ubekade ubaba uMseleku eqala indaba ka number 5. Noma yeni ngala esho ukuthi vele indaba ka number 5 ifana nento engekho ngoba kwabona beba-4 isikhathi sabo abasitholi kahle isikhathi nobaba uMseleku. Babala-ke vele ekuqaleni bake bayisho nabo before ukuthi inkinga nje isikhathi ngoba kuyenzeka uthole ukuthi umbona esegcekeni kodwa kushuthi akusile ilanga lakho. Waze wabala futhi nobaba uMseleku ukuthi okunye abafuni ukucompromise amanye amakhosikazi ukuthi mhlawumbe bakwi-birthday kabani kuqondene nokuthi ilanga likabani ahamba ye lapho. Sayibona ukuthi kahle kahle futhi number 5 akezi. Kwaphinde futhi kwaba yile episode endala la umayeni athi kubukeka ngathi ubaba uMseleku akakubongi lokho anakho akaku-appreciate because usakhuluma ukuthi ufuna okuningi evele enokuningi enamakhosikazi awu-4 eyedwa ney'ngane wayibala nezindlu futhi wayibala. Wathi okunye akakuzwa kuyisizathu ezisizakalayo ngoba mayethi wenelisekile isiphi isidingo sokuthi kukhona omunye kanti makuzongena omunye futhi ngeke aze amthande. Nabantu basho-ke bathi vele umayeni uyabonakala ukuthi akabazwisisi kahle kodwa-ke hhayi ngendlela embi. So ngoba useason 5 suqede ngendaba ka-wife number 5 useason 6 episode 1 u-episode 2 sizoqhubeka la abagcine khona because bahamba kanjalo manje kufana nokuthi bayasi-update ukuthi okay sagcina sisaxabana futhi kodwa hhayi kakhulu sixabana kancane siwumndeni futhi kwenzeka ukuthi nani zizobuya-ke lezo zinto lezo mase ziya-edwa-ke kodwa nje noma sebengabuya no-number 5 nenganekwane yabo sona sesilindele umembeso kaMakhumalo sifuna ukubona lokho nalaba-ke abasefuna ukwazi ukuthi uMakhumalo kanti ubengashadile yini sekuyiyona nto ephezulu manje ngoba leya number 5 cha khona bandla ukuthi nje amakhosikazi ababa uMseleku siyawathanda bayathandeka omama bakwaMseleku kodwa indaba ya number 5 nokuthi uma ngabe ubhalansile yena wagcina yonke nje leyo isiyasibhora ngoba kade sayiqala vele sayiqala ngo-2018 wayethe ubaba uMseleku kusisi wakhe uzubuka ukuthi izathu zakhe zimi kanjani. Wathi kusisi wakhe ufuna ukuvusa indlu ka number 2. Hawu saxaya ukuthi kanjani asufuna ukuvusa indlu ka number 2. Wathi usisi wakhe phela manje uma usukhuluma indaba ka number 5 ubusubona ukuthi amakhosikazi ayazwana uzowaxabanisa. Wathi ubaba uMseleku uyakubona lokho. Asithi hayi shuthi nayo uyathanda-ke mabexabana mayethi uyakubona lokho. Wabuya wathi ufuna yena iy'ngane eziwu-20. Hawu hhayi siyakubuka ukuthi kuyenzekani uy'khethela ukuthi uzoba ney'ngane eziwu-20 ngoba phela ngempela indaba yey'ngane ukhethelwa nje uNkulunkulu. Uthanda ungathandi uNkulunkulu oyikhethayo ukuthi bazoba bangaki abantwana akupha bona. Wayisho le ukuthi abantwana abafisayo abawu-20 nabazukulu abaningi.
Hhayi, salalela-ke ukuthi ufuna abantwana abawu-20. Wayijika ku-season 5, kwabe ukuthi manje usefuna ozoba isihlobo sikaMakhumalo. Ayi, leyo-ke asiyidlule ngoba vele ayizwakali kahle futhi ayikho yinhle. Nje asiyithandi-ke leyo yokuthi isihlobo samakhumalo ngalezo yizathu. Wayijika kwi-episode yokugcina wathi ngoba kune-gap. Hawu, i-gap izovela kanjani abantu bakhala ngesikhathi? Amakhosikazi akhala ngesikhathi ukuthi wona awanaso isikhathi. Ngoba phela uMonday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Manje kusho ukuthi lezi iy'nsuku ezingaphandle ilezi ey'bangwayo. Ngoba phela mina ngezwa laphaya ngesikhathi sibenopapa peni, ebuza upapa peni ukuthi kwenziwa njani njengoba bebangaka omama. Wase waba umsileki Monday, Tuesday, ngasithi oh okay 1 2 3 4 kanjalo-ke. Shuthi lezi iy'nsuku ezingaphandle kubangwa zona. Ngapha esayidini lakhe kune-gap. Ngapha esayidini amakhosikazi athi 24 hours mncane. Yebo? Ihamba kanjalo-ke. Okunye-ke ifamily kaMseleki siyayihlonipha namakhosikazi siyawahlonipha. Siyawathanda amakhosikazi abab'Umseleki onke. Ingakho senza i-review yale TV show Uthando Nes'thembu. Omunye ozoya nomqondo wokuthi wena u-team bani, hhayi ungakubamba nje ngoba uzosuke uy'phathisele ngekhanda, ngoba la sisuke sithatha lento eyenzeke kwi-show sikhulume ngayo ukuthi kwi-show namhlanje ubani ubegudla bani, ubani wagudla bani, lokhu bekuhlekisa, lokhu bekungahlekisi. Manje uma ukuthi kwenzekile sathi i-favourite yakho yenze into e-wrong, wena sowuzocasuka. Uma kwenzekile ukuthi mhlambe sihlekiswe lo ongasiyo i-favourite yakho, wena sowuzocasuka. Hhayi, isinokungabi-ke right-ke uma sinjalo. Thina nje sibuka i-show ngoba isakhona ibuyile ne-season 6. Siyababongela-ke ukuthi sebeze bafika naku-season 6. Ngisazokufaka-ke okunye, nibona nje ngikhuluma kambi kanje, ugesi uyahamba manje usuzohamba. Manje nje ngiyanqena ukuthi ngizothi ngiyaqhubeka ngikhulume vele kudume i-generator mase kuzwakala kabi. Abanye mase bethi ayi awusithathi serious. Kanti Nkosi yami ngise-South Africa la esihanjelwa khona ugesi. Angazi ukuthi lezi indawo enikuzona kwenzakalani. Lana sebewuthatha nje abasasiphumuzi. Ekuseni bawuthathile wabuya mhlawumbe ngicabanga ukuthi ubuye kuphele, hayibo, sesiba nawo 4 hours nje angazi ukuthi kanjani. Baphinde futhi bawuthatha manje bezobe sebewuthatha okwesithathu. Bazophinde futhi bawuthathe ebusuku. Hayi bandla, hayi. Cela uyivala le video nje angikho right. Sengicela nakwenza lama video nje ngoba yalo gesi. Ave ibuhlungu into abasenza yona. Yazi ngiba nokuyisola. Ngicabange emsebenzini ngo-2018 ngangihleze ngithi nje hey, akusebenzeki ugesi ungekho. Ngisho ngenhliziyo ejabulile ngoba ngifuna ukuphindela endlini. Kanti manje kunzima kanje ukhanje lo gesi ubhizi.